ngaphandle hleze uzikhulumele wena mathupha. Hleze waphike onke lamacala abakunameka wona. Hleze ubavezele izibazi emhlane wakho abawufanisa nowamadada owagoloza ukwalusa mhla uqoma ubunsizwa ubufakazi yizo zonke lezi zinkondlo ezidamane zixebuka langa semlonyeni. Waphimisa wabhodla wakhipha amaqiniso mayelana necala lokushiya umnyombo mhlabi khama ithumba. Besiphakela ungiyaxolisa ongenaso isibongo. Nhliziyo phumela ngaphandle uthi ukungishayisa ngomoya. Nhliziyo phumela ngaphandle hleze uthi ukusishayisa ngomoya. Vele wena nhliziyo ungumoya kwanhlanga zimuka nomoya. Unduku enhle ogawule ezizweni ubukeka enemvimbo ebusweni nasemzimbeni. Ivuke ogqokweni baguquka esiswini kuyacaca kulokhu uhlahla uzamile ukuziphindiselela. Buguquke kanjani esiswini bube buchitheke bugayiwe bekungenzeka yini ukuthi bebungakaze baba khona kusukela ekuqaleni. Baqhubeka nempilo yabo yokuhubhuza amanga lapho. Ngoba kuze kube namhlanje akwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isengelaphi. Imicabango ephithanisa ikhanda. Ngoba kuze kube namhlanje akwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isengelaphi. Kudala sifuqwa ngokungelona iqiniso. Wawubona kanjani umoya ongcolile uma thina siphefumula? Ikhala ngobuntandane bayo-ke indalo. Isho khona ukuthi lokhu yafika emhlabeni kayimazi owayiletha emhlabeni kanjani? Ngoba thina sazi ukuthi umhlaba iyona indalo manje-ke ibuza thina kanjani ngayo futhi iyaliphika negama layo lendalo isho khona ukuthi yibi izoqoqa yona ifuna igama layo ngamunye ngamunye bekungenzeka yini ukuthi nomzali wendalo bengakaze aligcina iqiniso. Come on boy. Ngike ngalala ubuthongo ngibelethe kumama ngenxa yemfudumalo yomhlane wakhe. Ngaphupha ngithi ngicela aphakamise isandla sakhe uthiyeni umzimba wakhe wadala ngimuntando yakhe. Wangibuka washalaza omunye ngoba esaba ukubhekana nezinduku zonembeza wakhe. Ngoba usakhumbula njengoba edlala amazwi omlomo wakhe. Mhla ethi kimi noma ebuka mina ifukela ukuziqhela ngokudala kwakhe. Abe semhlafuna emgwinya amazwi omlomo wakhe. Wathi uma ezibheka yena wabona usufana nowami umbala wesikhumba sakhe. Yahluma yaqhuma le mbewu yanabaza yanabela nasebantwaneni bakhe. Kwabe sewugobhoza ezegazi izinyembezi emehlweni akhe. Ngathi mina ukuthi ngidaleke ngokuhlukile kunabanye ingozi evini kukuhlangana nani. Kanti nani khuliswe emakhaya kanjani? Ngoba mina lapho engizalelwe khona ngafundisa ngothando kwathiwa into enethi ubuntu nje ngibothanda kwasana. Khona le nto yokucwasa abantu babone selenyama niyenzelani? Abanye bathi ngiyisitha selanga. Abanye bathi zingithingilisa kwenyama izangoma nezinyanga. Abanye bathi ngumfanekiso mbumbulu wesizwe simnyama. Kanti-ke abanye bathi ngiyisimo sephutha nje kumama nobaba. Akhe-ke sikhulula kukwamdala wezulu nomhlaba. Kuleli zwe noma kusemini kunelanga kasakubona ukukhanya. Kulesi simanga somonakalo luyasisolakala nolwakho ulaka. Yingakho sikhuleke kuwe mdala wezulu nomhlaba. Intsha kule nkululeko isenyathela ngokwesaba. Ngoba bamemeza namathuna athi nasi sesibangcwabe kakhulu abafa ngokubulawa. Kangisakwazi nokucimeza ngithole ubuthongo uma ngilala. Ngoba njalo uma ngicimezile ungabona sekuthile esimweni kuhlasela amasosha obumnyama. Sibane siyasola nje abanye amazwe ngokusiqhatha thina siyahluleka kwathina ukuthandana sizodwa. Umbono. Uze ungahlukani nami inkondlo yami. Empeleni ngiphila kangcono mina uma kuphila wena kimi. Ngiphefumula iziqu zakho emzimbeni wami sekuhlale kunuka iphunga lakho. Khondlo kayise ubaba wakho imina. Senginokukubona ukhula uphila impilo yami esingeyakho isibili siyangethusa-ke isibindi sakho ngoba senza kubukeke engazathi imina onamandla amaningi ngibe ngihlonyekiswa izaluleko zakho ungitshela njalo ukuthi uyongivikela uma kwenzeka umhlaba ungijikele. Nina kowabo umzimba nibona umcebo kube lula uma senifuna ukufeza iy'fiso zenu engenambeko. Bangisuka bangidabukele ngibone nasebusweni babo. ngikwamukele. Kulo mhlaba ngize ngenhloso nami nginamaphupho ekumele ngiwafeze. Mihla namalanga ngiyakhuleka ngicela umdala angikhusela ngisemncane angikabi nawo amandla okuzilwela. Angikhali futhi angiphethe sikhali. Okungenani nginikeni iy'ncazelo noma inkombandlela kunganingi khona. Uma kuwukuthi angifanelekile ukuphila mdala ungangithatha mhlawumbe uma kuseduze kwakho unganginaka. Eyami injabulo yosala esiswini sikamama nakuphela bangizukela mihla namalanga. Mangibabuza bafuna izinto zami zomzimba ukuze bakhande umthwabo wabo wokukhonhlakala. Mina ngihlukile makukhanya angiboni kodwa konke lokho nani kubona. Impilo yami ngiyifanisa nesihlahla ugwadule lapho silangazelela ilanga ekuthengwa namaphupho. Kazi ngiyavuna sithelo sinye ugwadule. Ithole esiyithole emahlombe akuyona ethe yokuthi safika kulo mhlaba silibala ehlukile. Saze sadla umdlalo wasithathela kuzocebisa ngona laba abahluphekile. Bathi balingeka uma sebethaza ukukhohlakala kwabo. Yeyi, ibalele nothing to do ey'ntweni zenu zokonakala. Nisibulala sesikhotha ngesithupha kanti sinama-albino lesikweletu esisikhokhayo isana. Nathi sikulungele ukuphila, cela ningasibulali. Nina kowami umzimba nibona umcebo kube lula uma selifuna ukufeza iy'fiso zenu engenambeko. Igama ngu-Emily.